Yeah. No mfowethu, yini wadliwa yini la? Ngizokutshela sonke isito sami esenzeka yabo. Yeah. Futhi ngangihleli ekhaya bafonela abafethu efonini yami. Yeah. Futhi uma ngize ngihamba ngiyayena nge-antifoni abafethu bangitshela ukuthi kuno-connection abafuna sohlanganisa. Yeah. Mangifika kubona abafethu bangitshela Junior la kunomuntu esibone ilo yakhe isliphu sakhe sasebhank. Hawu, besibona kanjani? Shothi wathi ekhipha imali washiya. Hayi umuntu umela kade. Basuka abafethu basathe isliphu. Angazi khona umunye umfethu ophiwe kwi-laptop. Yeah. Shothi ahambe ahambe ayosesha ngazo. Yeah. Mesesha ngaso uyawuthola ukuthi unamalini umuntu ebank. Yeah. Shothi mebona ukuthi ibank inemali engaka ngoba uyinhlotshwana iSulumane. Yeah. Bayasho ngeke iSulumane libe nemali engaka ebank ingabe khona imali eba endlini. Yabo. Nami nivumelana nabo ukuthi ya showcase ikhona imali esendlini. Yabo. Mebe ngitshena kanti umuntu endimaziyo nami. Ayisuke hlanganiswe ukuthi kutholakale ibhamu. Yeah. Kanti inhlanhla leyo ke umalume unazo ibhamu ezo2. Umalume wakho. Yeah. I16 ne38. Qede ngiye kuyena umalume ngikhulume naye ngimtshela ukuthi sizokhokhela futhi. Yeah. Hayi naye avuma ngabe nankinga suke asinikeze ibhamu qede simtshela ukuthi sidinga ezinye zibe u3. Yeah. Yabo athi asikhuleke uzosinikeza lezi. Asibuye asinikeze zibe u3 sambe. Fika isikhathi santambama phoqa ukuthi masambeke sohlanganisa. Thatha imoto yababa. Yeah. Sambe sekho khona la asho khona la siya khona isendaweni yase-Uppersfield. Yeah. Eduze wase-police station. Yabo police station iPotchefstroom umthobo. Yabo eduze kwakhona yila. Masifika khona fike singene kahle zabantu nje abaqina abanginankinga. Yeah. Qede singene masifika phakathi siyaphuma fike sinoke. Abafethu ke ukuthi sebebonile ukuthi umuntu nangu useyabona ukuthi nabantu abanokhaya. Yeah. Benze njani abafethu bavesane bakhipha ibhamu ngemva kwami ngalesikhathi nokha mina unibheke ngibuka kanje ngehole lesicapha. Yeah. Yabo awanje nibona ngehole lesicapha yabona oyime uyavula kanti ikamera sebhekile ukuthi hayi bahamba labantu bawu4. Yeah. Anje sihamba sibawu4 nje bafethi laba bawu2 ibhamu sebeyikhiphile. Avesane adonse isando ngaphakathi. Mina ngingena ngizikhululekene ukuthi hayi vele akazi lutho lo muntu ukuthi kuzokwenzeka lana. Mangingena ngizwa sengisho ngesando la kumina elo. Ngilimane ukuthi abafethu ke bahlanganisa umqondo ukuthi ayingeke singangeni sekulimale nanomfethu sihamba naye kanje. Yabo bahambe bayongena ngo-break door. Mabengena ngo-break door bafice ingane ekitchen ngoba u-break door wasekitchen lo ngane ngabo. Bafice ingane bayithathe bayinayo yila walahla khona isando nalo umunye nawe ebona ukuthi ingane isingakubona abafethu. Yabo simhlalise phansi simuze ukuthi imali kuphi into esifuna imali ayekho enye into esiyidingayo. Angeke sathe life yakho ngesenze lutho yakho kuphela into esidingayo imali. Shuthi asitsheneke kahle naye ukuthi umuntu owazi ibilo iphini ne-fingerprint elisebenzayo likamfazi. Umfazi ngaleso sikhathi useshaweni. Phoqa ukuthi masambe somkhipha eshaweni. Sambe somkhipha eshaweni sibuye naye umfazi agoloza. Bafethu baze bagcina sebekhipha iayini. Bayokhipha iayini abafethu bazomshisa ngalo la. Ya lonto yabakuhlunga mina ngoba vele into engangayihlosile ukulimaza umuntu wesifazane. Walimala ke nolinyazwa abafethu kodwa wagcina ehambile wayoshaya iphini.
walibeka le fingerprint. Imali yaphuma yaba u-2,000. Lo 2,000 wawukhipha qede akhale sekhalela ama-USB wesesikhwameni izinto nje zase-Span wakhala ngazo kakhulu. Wathi uyacela ukuthi cela ningishiyela lezi zinto. Shuthi ubaba wakhona la ekade sikhona bayangazi. Hey. Anje engazi mina inkinga ukuthi ekhaya akakwazi. Wena uyazi ukuthi bayakwazi? Ngiyazi ukuthi uyangazi. Oh. Yabo. Ngwameke angifice la nganokuthi ngibuye nibambe khona. Uzwana nomuntu engangimsebenzela. Mezwana ngiyafika even ukuzobalethela itefu uyabona nangu umuntu ojwayele undethela itefu sengena la kwami futhi ungenzela into kanje. Wahambe wayotshena amaphoyisa ukuthi hayi ilofana onokusebenzela umkhizi lo ngimsebenzela. Yeah. Mesuka lapho ngiba umkhizi uyabatshena ukuthi umkhize yena ngiyamazi kodwa kubo angikwazi. Yabo. Shuthi hayi kungabi khona inkinga sifunwe baze gcine kutholakala ukuthi kuphi ekhaya ngoba kahle kahle umuntu efuna kakhulu imini ngoba imini umuntu oyeziwayo. Bafike ekhaya bangifune khona uma abatshena ukuthi asimazi ukuthi ukuphi. Yabona mebatshena uma ukuthi asimazi ukuthi ukuphi suke lapho baqhubeke bahambe bayomfuna nanguma wenganyama. Uma ngane asho ukuthi uJohn la ningamthola khona ikomkholomo unokuba komkholomo. Nami inhlanhla leyo ke emkholombe ngisheshe ngizwe ukuthi kunabantu abahamba befuna mina baphethe isithombe sami. Yabo besane sifikele umqondo wothi ayingeke dingaza ngihlanganisa imali yokuthi baleka. Yabo ngoba isiphelile le imali lesa sitholile yo-12 mhlawumbe yathatha iy'nsuku ey'ngaki nje. Fethu imali enyembezi ngasho ukuthi yombhedo ayizange iziqede even u2 weeks izikhame zekho. Yeah. Imali enyembezi ayihlali. Shuthi-ke nami fika umqondo ukuthi mase kuphi la kudotshwa khona. Yeah. La kudotshwa khona isolwandle kodwa kunomfula ongenisayo. Yabo. Yeah. Ethumza umkhulu. Lapho ke kulomfula lona kuona kuyadotshwa. Masifika khona sifika kunephoyisa khona lihleli nomndeni wami. Hey. Vesana abafethu bathi hayi lo uzodrayisa kanje la. Masifesana simbambe yena lo. Ayithola kuyena imali ukuthi sanga. Yabo. Ilanga ze kadubuleka khona onyaweni lapho. Kwa sabamba iphoyisa lasinika ifoni lasinika imali isibhamu lathi alisiphethe. Yena meziphumela nomndeni wakhe bezoyihlalela. Ugqoke uniform. Hayi uniform ayigqokanga. Siyalazi. Oh. Yabo. Yeah. Siyalazi nilamba nomunye umseshi wokunye ekuthiwa unqene. Ngaphandle nje uthola ukuthi khona umuntu abamfunayo. Yeah. Usuhamba nobani usuhamba nobani. Futhi ma simbamba njalo nje ethi sibhama ngasiphethe meziphumele nje nomndeni wakhe ukuthi bazodoba laba lokhuza. Bantu uqamba amanga isibhamu sikhona sephethe. Sesifulathela sibona ngomuntu uyasukuma. Vula isicapha sangaphambili uvula ulokhuza ibutton leboots. Uyahamba uyokhipha isibhamu. Kwadubuleka mina, kwadubuleka nomunye mfethu ekuthiwa uSiya. Kodwa sagcina sikwazile ukubaleka lapho size sokuphelela emzinto. Lapho kunamanje ngikaze nibanjelwa lelo cala. Uyayazi lento oyenzayo ukuthi inamandla ngakanani namhlanje. Yokuzokhuluma phambi kwale camera kanje. Why? Ngoba
nami lento engangiyenza ngangayenzi nawo ukuthanda kwami yabo. Even nalo leli qale lenzeka ngingalitshezela even ulitshezela yabo. Ngoba ngiyafuna ukuyishintsha impilo yami. Yabo. Ngiyafuna ukuyishintsha impilo yami ngoba ngiyabona ukuhlala estradini kunzima. Manje ngwale ePortshepstone eNdayithekweni ukufa kwami nga-easy. Ekhaya bazokwazi kanjani ukuthi baphile lapha. Ingane yami iyakhula ikhula yazi ngami. Khula ngaphandle kababa. Ngoba phela iyatshena ukuthi ubaba wakho ulibelwa ama-drugs ngala. Mina nami lonto iyangidla phakathi. Amacala wona ngwenziswa yini i-drugs. Nalo lele ngingasathanda. Ngiyafisa ukudeka. Ejoni. Ake siyilande emuva. Umfo wabani lo sikhuluma naye mawungabingelela nje nasebantweni ukhulele phi ufunde phi amabanga phansi kwenzeka kanjani manje uyithola usesimeni ungene ezidakamizweni she usuwenza amacala amakhulu usumuntu ofunwayo usumuntu odutshulwayo awusibuyisele emuva inhlalo umphakathi ubumntwana onjani wena ngaphambi kokuba ulawulwe izidakamizwa ubumfundo onjani ziqalani uqale phi ngoba sekukulesi stage obukusona namhlanje ukuze kuzokwazi ukuthi nomunye ofundayo la aqaphele abuke igama lami uJunior Cele so la ngisuka khona ngisuka kwaPortshepstone la ngizalelwe khona ngizulelwe ePortshepstone endaweni ekuthiwa iSoshabeni yabo lapho oShabeni khulele khona ngifunda phi endaweni ekuthiwa iseCophelo isikole ekuthiwa iseCophelo primary into mengihlala nje trend khona into eyazi yagcina seyinlokhuzisa ama-drugs imali enginganokuyiphiwa nokuyiphatha yabo gcina sengingazi ukuthi ngizoyenzani. Umntwana okhule ebusa noma umntwana okhule kuxakekiwe ekhaya ukhule kunjani? Ekhaya ba right ngiqhamba mama ngoba mina i-account yami ade ngifakela kuyona imali khula vele baba noma befaka leyo mali mina ngaphana ngifuna imali beninikeza ikhadi ukuthi ahambe yokhipha imali ukhula ubusa kahle kahle shothi ke nami ngicina sengitholana nabafethu yabo wangiphuza senginokweniphuza ugwayi like uqala kanjani? Ugwayi nguqalisa utshwala nane stress kade sinokunibamba ngoma wengane. Ubenzani uma wengane? Manje mina ukuthi uthole ukuthi usuka ekhaya wami ehlala ekhaya namanje sahlala khona mesuka ekhaya ehambe ayolala kubo kamngani wami. Umngani wakho, your friend. Kodwa kuyena umngani wami wena wenza lonto ngoba phela umngani wami besebenzisa umuthi wemkhafuni. Lonto ngiyazi futhi ukuthi ubusebenzisela umuthi. Kanti ubesuyolala usilala kanjani kanti? Ngathini ezwe abantu abajulayo. Hawu. Yabo. Esuke ekhweni ayolala kwelinye ikhwa. Lonto mina kunishayisa ngestress. Ngoba yena kusiyena wala wasePretoria. Wasuswa imali ePretoria ngithana. Nandibene kanjani? Hlangana wami naye sasiye kwimaholiday. Nelo nomndeni. Sikhishwe ubaba. Shothi sigcine sizula ke size sifika kule ndawo ekuthiwa social mall. Ila engamthola khona social mall. Ngoba nalo iPretoria ngayifundiswa uyena.
ahambe ngisa nakuMamelodi nakho futhi nginankinga waze wantshena ukuthi kubo akahleli kahle yabo abasena bazali uhlala noanti wakhe shuthi ngithi ayikho inkinga ngoba usho njalo ungeze uyohlala nami ayikho inkinga nginayo isite eseceleni kwasekhaya yabo ngoba ekhaya ngakhelwa u3 room mangakhelwa u3 room bathi wona muzi wami okuyiwona engisebenzisayo mangaphana ngithi masiye ngala mangitshena uma futhi uma ngabe nankinga athi angeza musho njalo kodwa uma athini ucela uqale ayo uvela ngala kubo babona yabo aze abaneze nama details angala ekhaya siyakhona wakwazi ukuhlala kanjalo kuma ngani nawo exaweza inkinga zabo kanti umfethu ngala lo mngani wami umsebenzisela umuthi usola abantu phakathi komngane wakho noma wengane umuntu emsebenzisela umuthi umngani wami ubani omsolayo kulesi simo esenzakalayo uyena mama ngani engimsolayo ngoba uyena kade nokusuka uthola ukuthi semini ayohlala esitolo uyathinta nomakoti Mkhonyana akathinta ubesuke yohlala enzani esitolo khona abanye osisi kade bezwana nosisi wami yena meya ngokuthini uyovakashela lo munye usebenza kusona lesitolo kade enibuya kusona nami kwaba ukulovisa umqondo ngingamtsheni ukuthi akayiye indaba yalapha kahle kahle futhi hayi ukuthi ukulovisa umqondo nganibalekela ukumcontrol yabo iyona into engangibalekela ukumcontrol naye ngathi sengimtshene senibamba ukuthi wenzeka kanje wantshena ukuthi wabahlangana naye lapha esitolo uyena umfethu owamthengela i-drink shuthi leyo drink leyo khona something wayifaka phakathi lonto leyo yaze yagcina seyikhishwa uma abona wamthatha wamisa ebantwini ababonayo udokotela laba besulu yabo mebayimisa khona bafike udokotela besulu basho ukuthi wamfakela umuthi enye into mengaphana uthola ukuthi usuka la ekhaya usuke emkhafuleni yena uthini umakoti Mkhonyana uthi kwakwenzakalani wayephaphama esekubo wakhe noma kwenzakalani noma wayemfonela noma kwenzakalani kahle kahle le nto ikulahlekisela ngomqondo le nto ekuthiwa iskafoni umqondo awusebenzi kahle even usuka la kade ukhona awuzibona uzibona nawo usokhona lapha yabo ngoba nami ngiyasazi that's why ngakwazi ukusunderstand mengaphanisha ukhona neno kwamkhafula abo ngala emakhaya ngenqamba mangizokhuluma nje ivala iningi labafethu abaningi basebenzisa umuthi akuphilwa ngaphandle komuthi mengaphana ufuna umuntu wesifazane edinga umsebenzisela umuthi noma khona into ofuna ukuyenza yabo umuthi ofanele ube kuona kuqala ekutheni uyaqhuma ilowo muthi uphalaza ukuze uzokwazi ukwenza leyo nto manje sekukuthi uma wengane useyaphinga wayithola usumuntu ongena otshwaleni kwenzeka kanjani manje kuhambe kukhule kuze kufike ungeni ngoba phela iwungi stage sokugcina lesi shuthi la khona iclub ese-Potchefstroom down phakathi mina ukufika kuyona kunabafethu kade benokuhlala ngakhona bephuza mangiya kubona abafethu yafika khona bafethu ngifike ngibathengele ugwayi sihlale nabo ngizithengele lelo 6 pack yami ngihlale nabo ngiyabona abalone bayibhema ngani ngelo ngensango bayifaka insangweni ngoba ngiyabona ugufutwa lento hayi
ngathi iqebula yonke into ekuwena emqondweni yabona gcine sengicela bona ukuthi qine nishayisa amabili yabo ngizonithengela yona ningi yabona banikeza ngawashaya amabili mangizwa yazi into ekade ngicabanga iningilazo angisayicabanga yabo ngisuke ngithenga ngitshela umunye ukuthi makangenzele amadamayo awu2 yeah yabo enizofika ngabhema endlini kanti sewila enqala khona ukungena kuyona kwaba nje u2 weeks ngilole ngiya kubona yabo fike ngibheme yona ngihambe yolala molunye usuku ngathi ngiyazamona sisu siyaguqana show arrest umzimba ukhathele awukhathele umzimba hayi ngihambe kumngani wami we-India yeah umuntu kade hleze sitholana naye uma ngaphana ufuna yena ushowcase uzomthola endlini yami noma mina mangekho endlini yami uzomthola ngikubo endlini yakhe igama lakhe to Ash yabo uyena ke umuntu eniphile naye kakhulu shuthi mangiya Ash mfethu ngikhathele plus ngizwa nanokulunywa phakathi nakho yaba yeah hayi mina ngimtshela kanjalo athi hayi fanele ukugula nje ongekho omncane kufanele uhambe uye esibhedlela kancane uhambe uyobheka ukuthi kwenzakalani awu shuthi mangithi ngiyakhona esibhedlela ngiqale futhi ngidlule kubona lamajita ngaphela bona basetown yeah mandlula kubona ngifike ngishaye idampe eyodwa kodwa ngisuke ngithenge mark lo itro yayisada isangetro yeah mangithenge sodwa ngithi ngicela bangenzele istro senza amadama awu2 bangenzele liwani leli lodwa ngithi hayi eleni awu ngisema ngibhema lento yazi lokukhathala kade ngikuzwa nokulunywa kwaphela amandibuza ngayo ukubona bafethu nawu ngizwa nginenkinga kanje la yabona ngaphane kwenzekalani antshene ke lo muntu uthi bra wami lento le esilokole uyibhema kanje mina mfisi ukutshena ngayo yabona kodwa manje ngibona ukuthi out laba bazoblema mina ngoba babonani babona ukuthi bayaphila ngawo abanye abasaphanti bakhonayo yini pho yini mangigula kanje kwenzekalani avesana futhi iArosta le manje iqedwa kanjani athi bro angawobi nalo ulwazi lokuthi iqedwa kanjani akawobi nalo ulwazi shuthi kuyaphoqa ukuthi ngibe ngibhema lento ngibe ngisesha ukuthi kwenzekalani yabo ugcine sekugxileka ke kuyona kuze kufike la ekutheni ngize niphume ekhaya ngizohlala esitradweni okay kungakafiki kuleso sigaba ichaos ekudalela yona la ekhaya ukushintsha lapha egcekeni kwenzakalani usiqedile isikole usafunda kuyabhalansa ngani safunda yabo ngisafunda futhi ekhaya ngingena nkingi ngoba mengisaya nje esikoleni kahle grand inkinga la yalokho zakhona ila sengiqala khona senguzwela kakhulu arost aqala nanesikole kangasasina kanti sekuyila khona sengizithelela khona nasekutheni ngingena nasekugebengeni gebengu la ekhaya bathini mabebona beshintshelwa ingane ade behleli nayo la ekhaya umuntu wakwazi ukusheshana bamba ubaba mani bamba khona unani umthetho wakho yini le engenela yabo ubaba ngenxa yokuthi umuntu kade ngizixoxela naye ngathi ngixoxa nobafo yeah yabo ayikho into kade ngingamtsheni yona yabo hayi ngibona ukuthi ukumfihlela futhi kuzoba istory yeah hayi ngisanethi baba cela nje ukukhuluma nje into eqondile nawe yabo la nje kade ndole ngedropeni khona inkinga yenzekalile yabo lonto abuza ukuthi yini athi baba khona insangu kade nginokuyibhema kanti leyo nsangu ifakwe something phakathi yeah
something yini le ngithi i-drug phela ukuthi angazi i-drug le nami ngendlela engisho ngayo anifuni ukusho ukuthi iwunga ngimtshene straight ukuthi iwunga yabo athini baba hayi lelo drug idinga uke uliphathe ngikuseshele ngalo ngoba phela manje ngiyakubona ukuthi khona la sokuqala khona Phuma esandleni. Hayi ngivume kamnandi ukuthi hayi ngizoliphatha yabo kanti silapho sizobe sane sikwazi ukutholana imali yabo Yeah. esasibambe lapho elinye isunmane futhi nayo silibambela emabhasini yabo masilibamba sikwazi ukuthatha 1000 siba u3 ngibona imali ukuthi hayi imali engayo ngikwazi uyiphatha yini into engaqhubeki lo lingisa esikoleni hayi awuthi besane ngimtshene uma ukuthi isikole mina ngiyasiyeka ngiyaziphantela mina manje yonke into engiyifunayo ngizozenzela hayi nempela uma ngifike ma ngeke esikoleni mina sesiqala Ngiyabona. nje hayi ngiyasiyeka mina manje isikole hayi bo uyasiyeka isikole hayi ma hayi kunenkinga nje ezilole zenzele esikoleni nanothisha naye ungenzele zakhe istory yabo nami sengenzelani kahle kahle ukusuka yabo sengiqamela wonke umuntu amanga kubona lo sengiphatha uthisha ngala iphatha ngala uthisha omkhulu yabo i-principal izothini naye ungikhandelela istory kade ufuna even ungishaya yabo uma athi hayi ngizoya esikoleni ngokhuluma nabo ngithi hayi nanokuya nje esikoleni okwakho lokho mina isikole ngiyasiyeka ngeke ngiphinde ngiye khona futhi kwabila hayi ngisiyeka khona isikole Uthini ubaba ngimtshene naye ukuthi baba kahle ngithole enye indlela engiyitholile yokuzifaka imali ephaketheni yabo eloni manje ngeke ngilole ngiqhubeke ngihambe ngiyobhekana namehla akuthisha yini into engathi ngiyoyibukela yona ngoba phela ukuyofunda ngiyofundela ukuthi ngikwazi ukuthi ngiziphilise yini ke manje into engadala ukuthi ngiqhubeke ngilole endlini nayo Wavuma ubaba. uma wathini ukubona kwakho ke lokho Okay. Cela ungakuphazamisi kodwa ngifuna sibuye la. Kunokufika abantu la kwi-MPTV1 bethi mawubaba kumele ube umngani nengane yakho ikwazi ukukhuluma nawe yonke into. yeah Ubaba wakho ube umngani wakho ukwazi ukukhuluma nayo yonke into. Kodwa manje nawe futhi la emgaqweni. Ngokucabanga kwakho yini okumele kwenziwe abazali bakho ukukuvikela ukuthi kuze kufike lesigaba okukusona njengamanje ngoba banesandla ukuvumela ukuthi uyeke isikole ikhono okwaba isandla ukuthi ugcinelela ukhona njengamanje ngokucabanga kwakho ke wena njengomzali yini okumele yenziwe abazali empilweni yakho ukuze kungaze kufike le stage okukusona namhlanje angithi unengane wena yeah makufika ingane yakho izokutshela njengamanje ngiyasiyeka mina isikole kunento futhi esengiyibhemayo kunendlela esengenza ngayo imali ngeke ngihambe ngiyogqolozela nombombo kathisha wena ngoba usune experience ukuthi umuntu uphele lapho wenza njalo yini ongayitshela ingane yakho yini ongayenza phela indlela yokuhlala phansi nayo ingane yakho khulume naye we-understandise kahle ngempela uyincenge uyincenge angiboni kanjalo mina ngoba abazali bakho babekuncenga yingakho kunje namhlanje ngiqamba manga hayi wonke uqinisile lapho qinisile uyabona ukuthi kuyafuneka kube umzali omngani nengane kodwa futhi uphinde futhi uqinise isandla khona kunjalo khona lapho kunjalo isibhudubhudweni ungakufakaza lokho kubazali hayi wona uqinisile lapho ngifakaza khona kumbuzo engifuna ukubuza la wawufonelwa abangani bakho bekufonela kuma wakho bekutshela ngendaba ukuthi kumele uhambe kuyogama kusho wena ngithi uma wakho wayekwazini ukuthi uyagama uma wengazi foni vele
babe nakho unifonela kubona noma beza yabona yeah yona number engangiyisebenzisa kakhulu umuntu ohlezi secikini yama yeah umalume wakho yena nathola ibhamu kuyena yeah mina ngeke ngivuma umshana wami efika ke mazothi ufuna isibhamu kodwa futhi kuyacaca ukuthi umalume wakho naye unobukhothena nabo ya umalume lento yobugebengu isuka phe ekhaya kina hlahle uma ungasichazela kahle abantu abukade beyigebengu ekhaya mebe u3 umalume bewu2 kuzoba ubaba omntana kanjalo shuthi mesikhula sibona even ibhamu bezibona bezenzana yabo azasho ukuthi ayiyona into enifakela imali yabo yona imali yami nathi esilole sibone ukuthi kahle mengafanele ufuna imali dingeka ube nalento yabo ingakho nakuthina esikhule lapha sagcina sesikwazi ungena egebenguini yabo kahle sengasho ukuthi kwaba ingenxa yabani yababomdala beno shuthi manje lento ekhayini isiwukhondolo isiwumkhokha yeah ngwagcina sezande fancy sesiba 5 man kade be3 sesiba 5 kodwa manje shuthi umkhubo uyanda la ekhaya ngesingawe njengoba manje impilo yakhe ibheke weni makusha ucabanga ukuthi yini engalungisa lesimo esisekhaya kini ngoba kuyacaca ukuthi zonke ziyohamba ziyongena emgodini walapho ngiqamba manga ngenxa yokuthi ihlangene even ubaba omdala angazi yini engayenza yabona engasizakala kuyona yabo walonto ngingawongeni nami ikhulunywe hlangana wenziwe meeting nje kodwa kuzifanele bebehamba even ukahamba indawo ngendawo yeah ubaba omdala mangaphaneza ukuthi kune meeting ezobanjwa ahamba thola ukuthi kubanjwe meeting akekho nalabo malume bafakwa wena ubaba omdala wena ukhula ubuka abaphethe imali baqoka kahle you are inspired by impilo yabo yeah so manje vele maningi ama chances ukuthi ugcinele la yeah kule nje nibona uqoka kwabo ngibona nasendlini into ezikhona yabo ukuthi shuthi iyabakhokhela lento nami ugcineke sengeneka khona kodwa manje sengiyabona ukuthi impilo le life engekho right ngoba gcina soboshwa gcina solimani kwemanje kanje niphila kanje ngiphila ngine bullet unyaweni ubuhlungu mina ngizima mina ekutheni even ingane yami noma ibuza uthi baba yini le ngiyoyiphendula ngithini ngiyoyiphendula ngithini iyona into enhlumeza kakhulu lakhishwa yini izinyo lakho amazinyo azibolela nje yanendaba phansi angithi lapha washawa ngesando ngapha unenye ingozi futhi ngapha yandlene ngapha bengala yeah anganisemncane ngala ngidlala ngoma bhayisikili ngokucabanga kwakho yini lekumele yenziwe abazali ukuvikela izingane zabo ukuze ingaphelele emgaqweni cabanga kwami bazali emakhaya izingane ubaba angaphila ezumngani nayo kodwa isandla siqinise ayitshene futhi nangezinto ezenzekalayo yabo ungaphili kulole njalo kumnandi ngihappy yabona nasemalini ikunikeza izingane imali ezinkulu umuntu wazi kahle ukuthi
ayikho into serious angayenza ngale mali nalonto iyona into ebulala ingane ugcine sengene emadrugsini lokho ngiyangoza abazali ukuthi lokho cela ningakwenzi lo kunikeza ingane imali enkulu. Isiphi esinye isigameko nje uma ungakhumbulwe kwathi uyoganga wafika wagaxela kuso? Zikhona ziningi. Zikhona. Awusenabele nje ngasodwa. Sakhona khona la eThekwini. Khona la esavuka khona ekuseni. Yeah. Yabo. Vuka nomunye mfethu ekuthiwa uCastle. Yeah. Gama la Castle oliqanjwa yimina. Castle la. Yeah. Oliqanjwa yimina lelo gama. Mina ngaphana so lapho uyanivusa ekuseni. Yeah. Benivusa ekuseni. Accuse asambe sengala ngawo duty. Yeah. So ngempela sambe sengakhona ngawo duty. So lo munye accuse wethu kwakuthiwa uSpha. Yeah. Mewe simthola uSpha uhamba nomunye ekuthiwa uRust. Yeah. Mina phane sihlangana nabo bazophanda khona la baseduty. Siphanda kulomgwaqo ohamba la eduty uhamba ukhiphele eNjovini kodwa ungenisa eduze kwa freeway. Yeah. Kunabantu abasuke bezongena ngaphakathi emarket. Ngiyawubona. Masifika lapho siyaphanda. Athini uCastle athi qhamuka abanye abafethu bahamba bawu2 athi uCastle ayi Junior nibayeke labafana laba sambeni ahluleni yabo into ethi yeza hayi suka ngempela qhubeka isinyoko kanti uSpha yena uyizwile lento esho uCastle kodwa manje futhi akayibekanga emqondweni babayeza labafana bawu2 ujude emaphakethini shothi kulo omunye abona amafoni ewu2 emaphakethini yabo nobha utshengisa ukuthi une laptop abesanenze njani ambanga xavu ngenxa ukuthi nganisayiduze kwakhe mina ngisuke back up ngithi ngifuna ukukhipha amafoni mangiwakhipha amafoni ngidluntsule nobha kanti ama security la duty hleze siyenza lento every day engenzi lutho kanti iyababasela lonto Mengaphana ngempela silokhuza masiqala sithi siyalokhuza siyahamba abememeza lama security kanti kunabantu abasebenza la ngaphakathi duty yabo ayina bavesane baphume labantu lapho qhamukeni imoto yaka metro de no hamba ubaba lomkhulu nomlungu phakathi. Yeah. Mebeqhamuka bayabona ukuthi hayi laba labafana engathi bayasukela nje kuyamenyezwa futhi makumenyezwa kanjalo nangaphesheya bayezwa ukuthi hayibo kunabantu engathi bayahutshwa la ku freeway enabantu engalaba bavana bakwazi ukubaleka uCastle mina ngizobanjiswa amabrino awu3 lamabrino nawo ayaphanta yabo kodwa akaphanti lo mgwaqo aphanta nganona ngokuphahlaza imoto amarobhothi ngaphana enibambisa lamabrino afike kube ngathi nje siyakhuluma nawo nami ngiyangokuthi hayi vele abantu bazonganaki kanje ngime nawo yabona. Yeah. Hayi bathe bebona ukuthi kunabantu abaqhamukayo bayibuka vesana thina amabrand nangomunye uhamba nabo. Hey. Yabo. Bathe nangu lo omunye uhamba nabo nami ngisuke ngikhiphe umbese yabona. Hey. Nganiphethe umbese lo suku omkhulu mangikhipha lo mbese kanti kunabanye abazoqhamuka ngemuva ilaba abanzuma ngani ngelitshe la ngaba mebenzuma ngelitshe ngiwe ukuwa wami ngibe dizi ekutheni nanombeza ngazi nokuthi waphele lapha. Hey ngabo bamshaya
ekutheni abafethu-ke bastresseka ngoba base bengangitholi bengazi kwenzekalani bebona futhi igazi elakade ngishayelwa khona kanti ngizamile uzihudula ngeza ngala la ngafika ngawela khona ngafike ngawela la ngase-KFC yabo i-KFC le la ngaselona kakule DUT lela ya lapha sasontweni ngila ngafike ngawela ngakhona ngilapha mangifika ngiwa ngibonwe omunye umfethu ekuthiwe uSiya yena wazi wagcina setshena abafethu uthi hayibo bafethu lo mfethu enimfunayo ekuthiwa uJohn phela asinayo isho yokuthi uyena phela sibonane ingubo azigqokile ngathi uyena wawuthintekile ngale ndlela yokuthi ukuwa kwami lapha kahle kahle ngaquleka ngaphaphama semphaphamapi esibhedlela la engaphaphamela khona King Edo Edinson ngoba mina khona Edinson ngahlala u2 weeks yabo ngihleli khona shuthi ke lapho kulelo cala sengasho ukuthi ukulalela umuntu ohamba naye kuyinkinga nokuthi wenza into eyenziwa umuntu ohamba naye ngoba egcineni usala wedwa ngoba thiwe anzange ngikwenze lokhu siphawe wenza ngangendimala ngangeke futhi ngigcine sengizithola ngisesibhedlela. Umbuzo uthi why niya ngako DUT manje ukuthi nibambe inkonzo? Shuthi la kwasekushisa. Kakhulukazi ISS. Yeah. Kwasekushisa kakhona. Ngale ndlela ukuthi amaphoyisa mengapheli khona up and down. Yabo. Plus nanabantu kade besebenohamba khona mebegaqa ngwame kwiDalton eningi. Abanye bephatha ibhama abanye baphatha imbeso kokubona ukuthi ubamba umuntu ugcine sokugwazwa umuntu ohamba leceleni ongahambi nanaye ofanele ukuthi uyambamba uvesana uqhamuka kumele imoto idubule. Niyazi ngithi maniphuca ingane laptop noma ifoni ukuthi nisuke niyiphazamisa ekufundeni kwayo. Kuye kuthini kunina lokho? Niyabona ukuthi ukuphazamisa kweimpilo zenu manje akusaphazamisi nina kuphela nemndeneni kodwa sekuphazamisa neimpilo zabanye abantu. Yeah, ngisile mina mfethu. Mari ngakho ngizwa nami ngikhala nje. Yabo? Ngoba ngiyazi ukuthi ngaleyo nto esasinokuyenza kunezinye ingane wemanje ezingakwazanga ukuqhubeka ne-life yazo. Yabo? Ngoba ukuthatha kwami ubhanga ngihamba nawo une-laptop ngathola ukuthi manje ngihamba nayo le laptop yonke into zakhe zesikole zikhona lapha phakathi ezomsebenzi zikhona lapha phakathi. Mina ngihambe nayo uyobhema uyonqonqa. Ufisa ukusizakala ngani empilweni yakho mawucabanga yini engakusiza ukuze uphunyuke kulesimo kusona? Kahle usizo ngidinga kwamanje sengasho ukuthi i-rehab phela kwamanje. Uphuma wakho Uma kahle akasekho manje. liphi time Ubaba ukhona. nike nixhumana odwa naye? Ubaba kade ngamgcina even umbona la eThekwini nje ngaze ngihlangana. Unesikhathi esingana nolapha eThekwini? Isana 3 years. Futhi lo 3 years wasuka ePortshepstone awukazi udibane naye. Futhi nje abakini bazomangala uma bekubona la. Yeah. Ungafuna ukuthini kubantu bake njengamanje? Ngawusho abantu basekhaya ukuthi banthandazise bahlale futhi nasethembeni ukuthi ngizophuma le mpilo engikuyona.
bangalilahli ithemba. Nami ngiyafuna ukuyishintsha. Mekwazi ubona nawe uthola ukuthi ubaba uyabona mekhona indlela angakwazi ukwenza ngayo. Ngingajabula ukuthi enze ngayo. Usuyabona manje ukuthi umkonkomala lokho awukwenza uzomtshela ukuthi uyasiyeka isikole ukuthi kukulide lephi. Yeah. Yini ongafuna ukuyitshela ingane yakho njengamanje bangathi uyakubuka nansi nje ihleli lapha ake sithi yiyo lo hleli nayo ungathini kuyona ingane yakho? Kunzima kakhulu engikhuluma ngani. Kwemanje ngisadidekile ekutheni ngakhuluma ngayo yabo. Phela engingakusho ukuthi cela iqini ingenzi ukwenziwa abangani bayo. Ingenzi into futhi ithi yenzela umuntu. Yabo. Impilo leyibonayo ekhaya ingayiphili. Izama ukwenza ngenye indlela hayi lempilo ephilwayo. Omalume kunoba umntana. Uphi baba omdala? Baba umntana bisuka mina le weseSoweto. eGoli. Ayisaze sangempela masisesowethu. Unohambe ingane even weqa even iboard. Wenzani usebenza msebenzi muni ngaphandle kokushoshoba? Kahle kahle balokhuza ama truck. Hayi ivaleke mfana. Lithini lakho lokugcina esizweni seMPTV1? Ngiyabonga kakhulu babukeli ukuthini baziphe isikhathi sabo babone inkinga engibhekane nayo. Ngicela futhi kakhulu ukuthi kunciphiseke nasekutheni ingane bazinikeze imali azi kahle ukuthi ayinasidingo enganeni. Yabo. Ngoba iyona lento egcine seyiphoqa ukuthi ingane isebenzisa ama-drugs ngoba isuke ingazi ukuthi izoyenza leyo mali. Ungathini kuma wengane yakho? Ngiyana Ayobe sebamthatha straight manje ngoba ungasekho ngisho eduze kwakhe. hayi. Liyena nje manje sathula yena. Kusuka kwami vele ngasuka siqabeni. Ngoba manje nihlala naye impilo lena inenza ngixabane kakhulu. Ekubeni ungene kuyona uthi ubalekela istress sakhe. Yeah. Manje kwase kuba ukubukana nje egcekeni. Ase ukubukana ngoba kuthi room wami singasahlala ihlala endlini enkulu. Ehlala noma wakho. Yeah. Uma yena mesimthathisa kwengane yakhe. Yabo. Uma Manje kungekho ukuthi ucathi uzokubhonga la ekhaya la. Akukho ngizothi ngeke ngisuke phela ngalanga khelo khona umuzi ngihambe ngethitha komuntu. Yona into yakhe. Inkinga. Uma wakhe isikhokho uma wakho ngiyavuma. Iyona phela inkinga ngeke ngikwazi ukusuka ngala ngizothathakala. Hey. No man ndoda kezwakala mfowethu. Nina bendlondle noPapa ekhanda kamenzi siyabonga. Makuthi nikwazile ukubuka nize nifike la. Hey June awukwazi ukuxoxa June. Yabona nje June ngiyozela manje. Ozela kabuhlungu ngabo uyangozelisa June. Yabona umuntu okwazile ukulalela azazofika la. Hayi ngiyamvuma ngizomvuma. Phela lana ngikufika izibhamu zabantu la. Izinto ukuze kusho mina yehlisa. Wena June wathi uyibhemele kakhulu. Professor. Yeah. Awo engakusho. Masibone ngosuku olunye sohlangana ngalaba. Yeah. Ngiyokupha into right yokuculisa futhi. Yeah, no yazi ngithini bafu. Mhla wena uzizwa ukuthi uright uvomele ukukhuluma. Cause ngiyakuzwa ukuthi ziningi izinto ezikhona kuwe nezinto ozenzile mhlawumbe ezingaba isifundo kwabanye abantu. Kodwa mhlawumbe uthi mhlawumbe sidibane ngesikhathi esibi. Yikho manje
ngibona ukuthi nje manje uma ngisuka la nje ngiyongena embhedeni ngize ngembathe ngilala. Hayi kuleya ngizowenzela serious. Yeah no man ayi sibongile nina bendloveni amandla. Mawusubukuza wafika la shuthi sidla amaningi asakeni. Ngakho ke bafowethu siyacela nicindezele subscribe button, nicindezele nebell. Ucindezele wakhe ibell kuzokubeka kwamahla amathuba ukuthi makunesinye isiqephu esisiposayo izokanqeza ocingweni lakho uzothi mawungena ngaphakathi bese usitholela isiqephu sangalolo suku. Mina igama lami nguProfessor Ngwamkhize ngidabuka le kwaNongoma madoda ehlala Nkosi ngasohlangothini la kaMandlakazi esigodini sakabheka umthetho. Ngakho ke sengincenga. Awudi junior man. Oh junior bonke abanamazinyo khona no junior Khanya mas junior Khanya. Yabona ke manje. Sengiyabheda ngicela umbheda. Uyamazi yena junior Khanya? Yama. I-legend le-Chiefs. Ungathini kuye? Hayi. Uyabona. Naye azwe kwagena idakamizweni ngiyamdinga ke fikela ezotshela abantu ukuthi wanqoba kanjani. Ngeke phela ojunior bonke bephelele idakamizweni. Yes. No man junior mele silungise la ideng. Yeah, wethu. Danko. Phume yabona nje impilo le kuyona even abafethu nabo. Yakale ukuthi ngiphume ngikwazi futhi nakubasiza nabo kuphumele kuyona le mpilo. Wonke umuntu usho njalo ufisa ukuthi mayesephumile ubuyele emumva yosiza. Ngoba yini siyayibona into eyenzeka la. Kuyimanje akukho mnandi kuthini. Isonto ngingasho nje ukuthi isonto u2 days imkhulu kungekho umuntu olandiwe ngaloshoneni. Kuthini lokho uma ubona abantu befa phambi kwakho kanje? Kubuhlungu ngalendlela ukuthi ufisa even ukuba ekhaya yabona ube wazi ukuthi unenkinga futhi ekhaya ubhekane nazo. Ngoba abanye bagcina sebeshonela la inkinga abasuke benazo ngala. Uyazi umuntu ukuthi ukusuka kwami ngithi ngekhaya ukufika kwami ngiboshwe ukufika kwami ngilimali. Agcine sezidela ukuthena aqhubeka ahlalelana emasekulu. Agcine so shona kanjalo. No kulungile bafu, kulungile. Kuzolo. Yeah.